Bese ngiyitshela ukuthi mhlambe kukhona ukhuzana abantu bazomdela ngakho kulo nyaka bethu kugejile ngakho. Ayi. Mawukuthi noNdlunkulu naye. Ayi akagejanga. Ayi futhi kunzima kakhulu. Ayi vele nikhohlwe bafana suqediwe kunyaka. Ayi kuphelile it's over. It's done. Sabotha ngempela into fast TV le. La siyithola nje ishisa ziphuma lapha na epage lakhe ukukhuzana ku Facebook. Akasho ngolutho. Siyathemba ukuthi yena ke uNdlunkulu lo ozovusa ke isibongo akhulise umuzi kaMpungose. Igama lakhe angilazi kodwa munye ngizothi uNonduduzo. Isibongo ke sizothola ngendlela kodwa ngiyazi khona bazoyosesha bethola information ephelele bebuye bazositshela ngoba iqhawe akakasho lutho. Kuyaqala ukuthi kwenzeke into kanje. Even abangane omndeni wentokazi ukukhuzana abantu abamaziyo beyithulele nje le ndaba kuze kufike isikhathi cha kuyaqala niyakwazi ukuthi into niyigcine phakathi kwenu ninodwa. Sibonge kakhulu ke kufuneka into enje na insizwa kithi into yakho ihlele ibe yinhle ibe nesizotha ihlonipheke. Yena Ndlunkulu ke lo osezobusa ihlezi nakhuzana nina abanye senizolandela ngemuva uMakhuzane somnumzana usho kanjalo ke idla umlenze uphinde waqhubeka ukhuzana laphana ebonga ke izipho ayinikwe abantu bemphikisa ngeenkomo eziningi kakhulu laphana hayi too much. Sibonga kubona abantu abafikile bezovela bezobonga ukhuzana ukuthi indoda insizwa amadoda indoda yamadoda mfowethu insizwa umfowethu cha siyaxhasa uhambeni lakho nakhe sikuphethe siza nakho kuwe sizokuphekisa ngento kanje sibonga kakhulu njengoba nibona ke inkomo lezokhuzana eyiveza ke sezizonke ke lezi nkomo angazi ukuthi ingaphi lapha kwabhala ukhuzana ekseni ukuthi yena uthatha ithuba uthi abonge kakhulu uthanda umfoka Ndlovu ngokuletha izinkomo ezimbili njengesipheko sakhe somhla ka 15 December 2025 ngithi isandla sedlula ekhanda umfoka Ndlovu ngasole imlomo ezinkulungwane yizo ke inkomo zohlobo lolu eniyibonayo unjiniyela lapha na uThuthana emsebenzini kakhuzana nabanye abaculi abakhona endweni kaMaskandi niyabazi ke abanye kodwa besethe uthatha umhlala phansi kuzokupheka hluze imisebenzi yabaculi abathize before iphuma ihlanganise kuze ke imisindo izwakale kahle asazi ke ukuthi kuyiqiniso kangakanani kodwa nje sibonga kakhulu lapha ke izolo ke khuzana beshaya isithombe khona izolo esifakile lelasikaza ke la ukuthi hayi kunento yenziwe sinyelela lapha eMbesa eKhehla asazi kade bekhona lapho thina asazi sikude sile emazweni kodwa ke soluthola udaba oluphelele ukuhamba kwesikhathi uma ke befisa ke abakwaMpungose usitshele ukuthi hayi 1 no 2 sowenziwe kodwa ke indaba enkulu ke imain event inge15 ilapho kubaleke khona lapho kuzobe khona abaculi abaningi njengoba nibabona ke la kuyipost yoqala nge10 AM ukuperform abaculi abanjengo Njabulo Langa ofalabo onjoko omenzi osicebi osaliwe ogqizilo kuba ubaba uThokozani Langa uqhosha uJumbo ubaba uGadla Nxumalo Qiniso Ntsele Mdumasi Gandaganda Thandeka Hadebe Mlabalaba Mayokati sokukhona nabo MC abathize abanjengomsazi ongadumile uMashudula nomfana lo kaShizi mfana lo ama-G-string wakhe simazi ukuthi wayewaqoqa kodwa ngikho lapho sokuyincokolela enze content right. Kulonyaka Nkosi yami asik-emphasize futhi akukho ukhuzane akageje empilweni yakhe nake nacantwa kwakugeja nakulokhu kulonyaka ukwenze konke kwaqondana nje yenza 100% asazi ke noma 100% ukhona nomuntu awenza kodwa ke engisho ilokho wenze kahle kakhulu ukhuzana CX ukuqala kuze kube manje kuphinde futhi awuvale igeli phezulu lo nyaka lo mangithi wakhuzana so ngisho izinto ezinjengalezi abantu ke singasho izinto ezithize ukuthi be offended nanokuthi kanjani so ngikhuluma into engiyibonayo ningiwitnessile the whole year lo nyaka ukhuzana umphatha kahle uhambe kahle kakhulu ama achievement abe maningi kakhulu so okuthize ke sizokuthola ngendlela okuphelele ama-video kanjena awaphelele ngoba ayashoda ngenxa information esiyitholayo kodwa ke senza sure ukuthi siyaqolisela ukuhamba kwesikhathi Ndlunkulu ke lo wakwaMpungose wasemandaba ngabe sebenibhizi nihlupha ukhuzana ngenhlonipheke imizi yamanye amadoda ngalokho nifona qhawe lesiqhawe that
nani yabo sekubheda kakhulu i-security i-tight ya yilokho bengifuna ukukufeza kahle bantu besakahle sesizokwenza enye ivideo sesizofika nenye update khona la kuNdofire Soweto TV isakahle ngiyabonga kakhulu